Kristu Jesu inkosi yethu yasemazulwini ubusa phezulu naphansi nangaphansi komhlaba amen amen sinethemba ngalo elikhulu lokuthi izobuya masini kuzolanda amen noba kuvuli noma ngafa bangaphi phakathi kwethu kodwa lelo themba uthi umhlabelelo bonke abanethembeli njalo sizobabona masinya
Msinya bazalwane mhlambe ngokuphazima kweso sizobabona. Bazobe bembethe ingubo emhlophe. Bembethe ukungaboni. Bembethe ukungafi. Noma bahambe sebeneminyaka engakanani emhlabeni. Kodwa bazobe bembethe isiqu esisha. Hallelujah. Lithi iBhayibheli lokho okufayo kumele umbathe ukungafi. Amen. Lithi nalokho okubhubha kumele umbathe ukungafi nokungena amandla kuzombatha amandla. Amen. Hey bazalwane sikhona isimanga esizokwenzeka ngike ngimemezele enganzakwethu ngithi hey sikhona isimanga esizayo. Amen. Sikhona isimanga esizayo sokuvuka kwabafile. Amen. Bavuke lithi iBhayibheli bayovuka ngesaquphe emathuneni baqede bakhuphuke bayikhawulele inkosi emkhathini. Amen. Malikhali ixilongo bazane kuyokwenzeka isimangaliso. Amen. Silindele leso simanga noma yiningi kusuka manje. Hawu bazane ningabe nisazingcolisa ngento zaleli lizwe. Amen. Khona le ngoma ethi osa delayo maye uzoka. Ngiyamcabanga nje osadela lithi maye uzokhala. Amen. Bethi ngena nawe Hallelujah. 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 Hallelujah.
Melikatashi antako sakati enemeshi. Umazaila hasu. Mikatush ala. Selehaya sukatish. Ulakani. Milkasunta el Balea Santa Buddha el Vanias Donahai Tibilia Castumanda Piasunta Indaitus el Makush Adibianus Sikatias Alvina Suna Adia Adainamo Oda Baisha Hitisa Adush Mutatush Adapasa Hula Munda Ola Maizi Stana Haya Veito Saito Kash Adaleya Hasa Jehovah Elviota Jehovah Rafa Jehovah Umli Mo Cantos Velekush Cantos Tala Dinos Namahash Azula Hai Dimikushka Ai Alfontash Kan Kondiria Katastoma Katash Malfas. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Yena yedwa abazalwane odumisekayo. Yena yedwa odinga Yena yedwa odinga ukuphakanyiswa. Hallelujah! Jesus. Uyo namandla. Yena nebango. Endinokutsho. Yena uzasivulela amasango. Elinye ilanga abazalwane emaduze. Nizofika ibandla likaThixo. Lushiye lo mhlaba. Glory to Jesus. Sibonga umusa wenkosi yethu Jesu Kristu wazana ukusiqhube kuze kube la. Egameni lika Jesu umoya wami usabheke emazulwini kakhulu. Singena kwisambulo chapter number 14. Namhlanje Revelation 14, incwadi yesikilelo chapter 14. Esiza kuyo simdumisa uThixo ngokuqonda nokwazi lesambulo. Isikhathi nengxenye yesikhathi uNkulunkulu asinikeze yona kulo mhlaba. Amen. Amen. Bingelele babu elder, babu egameni lika Jesu, babu manika bingelele egameni lika Jesu, mama bonke egameni lika Jesu Kristu inkosi ephilayo, mama Ncube mfowethu ngiyabingelela egameni lika Jesu. Amen. Abasifundela uyababingelela lapha. Molweni bazalwane. Ake sifundeni Sambulo chapter 14 singawaste isikhathi because masiqeda la ngifisa ukusala nabayo baptizwa. Ngiyafisa umama umbethu abenami, mama Ncube, elder wethu baba umbethu abekhona, babani bekhona, sisale nje nalabo bazobaptizwa. So asifisa ukumotsha kakhulu isikhathi. Sifishane Sambulo chapter 14 kodwa sinezinto ezibaluleke kakhulu. Amen. Asifunde verse number 1. Sikufundele nesinhloko ndaba yakhona. Cela sifunde nje. Amen. Iwundlu nababekwe uphawu lukaNkulunkulu bemi entabeni yaseSiyoni. Iwundlu nababekwe uphawu bemile entabeni yaseSiyoni. It's in English. The redeemed with the lamb. The redeemed with the lamb. The lamb with his 144,000. The lamb with his 144,000. Lithini usiXhosa? Ixhwane kunye nabo baphawulweyo. Nalaba baphawulweyo. All right. Asifundeni ke verse number 1. Ngase ngibona bheka iwundlu limi entabeni yaseSiyoni. Umi kanye nalo abayizinkulungwane eziyi144. Benegama lalo negama likayise lilotshwe emabunzini abo. Okay, ngifisa ke sibuke le ndaba. Isambulo chapter 14 sinezinto ezifuna uzibambe. Uqala nje uma ungasibamba sivalela amafoni bazame sikhumbule indaba yamafoni ukuze ingasiphazamisi. Amen. Ngiyacela ke bazalwane sicheke le ndaba yokuthi isambulo chapter 14 sinalezinto ezibalekile. 144,000 uba usakhumbula sakhuluma ngawo isambulo chapter
Sakhuluma ngawo Isambulo chapter 7, 144,000. Ngamanye amazwi Isambulo chapter 7 neSambulo chapter 14 kuyahambisana. Right? Ngizwa kahle kodwa? Amen. All right. So le Revelation chapter 7 ikhona le ndaba. But la isizopheleliswa khona. Nikhumbule ukuthi lapha bagcine bemisiwe laba aba 144,000 La sekuyaqhubeka ukuthi after ukumiswa kwabo kwenzekala kuSambulo chapter 14. All right. Then sinendaba yewayini, iwayini. Finale kwazi ukuthi ngokweBhayibheli iwayini yini. Mawungenako lo ngeke ukwazi ukufunda incwadi yeSambulo. Because finale kwazi ukuthi yini iwayini. Right? Amawayini ke eBhayibhelini ahlukene. Mamngcobo ngicela ungibhalele uphuthume. All right. Kunewayini yokuqala. Njengoba sibhalile sathi iwayini kusobhala lokwahlukana kwa angixolele ungaboni lapha sizokwenza ukuthi abesebona. All right. Amen. Iwayini lokuqala iwayini ngicela ubhale la uthi iwayini noma uthi nje wine bese uthi is equal to noma uzokwenza ukuthini kodwa ngifuna umuntu ozobe sebona iwayini into yokuqala iwayini lokufebe uzokwenza ukuthini ngala ubhala uthi ubufebe iwayini lokufebe yini ukufebe konje esiXhosa umbuki so thini ukhexeza all right ngifisa sibambe ngayo yonke indawo ngoba sithi umbulo sesishenye into but ecishifayo all right ke bazalwane wine lobufebe all right ngicela nimbekele KR E S yeah all right so niyacacelwa bazalwane wine number 1 bese kuba ne wine number 2 iwine lolaka the wrath of God iwine nalo so ngoba singena kwiSambulo chapter 14 ngifisa nabasekhaya bazobelalele bazi wine lokuqala iwine lokufebe noma lokukhexeza then lesibili iwine lolaka the wrath of God ulaka nasesiXhoseni ngicabanga ukuthi ulaka ngithi okay umsindo kodwa okaNkulunkulu mkhulu ngaphezulu komsindo asithi umsindo amen all right bese sithi iwine lokugcina iwayini lesilidla amasidla isidlo senkosi ngiyibona iBhayibheli lewayini ukuthi lize kuyofika incwadi yesithibelo ambalweni yophuza igrape juice namakheke lenza idile esontweni lakho iwayini lesidlo senkosi lisho ukuthini isidlo senkosi mawudla this wine lisho ukuphila amamazi imfundiso ephilileyo noma imfundiso ephilayo because iwine nesidlo mawudla uletha ukuphila wena angithi lithi uma sidla nimemezela ukufa noma nimemezela ukufa kwenkosi izinjani iziphinde kuwe so kusho ukuthi ke liyakhuluma ngewayini right ngoba igazi lika Jesu actually lithethe into engcono kunelika Abel niyakhumbula all right niyayibamba lezi zinto bazalwane all right ke siyafunda ngenze ukuthi ningabe nisabhideka ke manje amen sesiyacaciselwa ukuthi lo 144,000 uyini na because sawubuka ngokwama tribes sesokuba manje ngokwevangeli ukuthi uyini okay Amen. asiqhubekeni verse number 1 kuleko ngase ngibona bheka iwundu limi entabeni yaseSiyoni kumi kanye nalo abayizinkulungwane eziyikhulu namashumi amane nane benegama lalo negama likayise lilotshwe emabunzini abo yazi kuleko ngifuna ufunde leBhayibheli lakho ngishishile lapho ngicela ufunde lona ngoba liyanqamulela lokusheshisa all right ngicela ungifundele kuyisiXhosa verse 1 kananjalo ndathi ndakujonga ndabona iqhwane lithe bhuqa entabeni iZiyoni lalikunye nabantu abalikhulu elinamashumi amane anesine lamawaka okay English And I looked, and lo, a lamb stood on the Mount Zion, and with him 144,000, having his father's name written in their foreheads. laba ke bazalwane banegama likaNkulunkulu la emabunzini abo khumbula they were sealed babasilishwa ngophawu angithi so lo phawu sesiyathetha igama likaNkulunkulu yabo lapha bangaphezulu kokungcwele obaziyo but sofuna qhubeka kulelo verse number 2
Ngase ngizwa izwi livela ezulwini. Linjengezwi lokuhlokoma kwamanzi amaningi. Nanjengomsindo wokuduma okukhulu. Izwi engalizwa lalifana nokubethwa kwamahawu. Ebethwa ngababethi bawo. Kule ngofundeni kahle ngifuna mawufunda uthi 2 mawuthi 2 uthi 3 mawuthi 3 siyabhideka thina silalele cela uphindele Verse number 2. yeah Ngase ngizwa izwi livela ezulwini. Linjengezwi lokuhlokoma kwamanzi amaningi. Nanjengomsindo wokuduma okukhulu. Izwi engalizwa lalifana nokubethwa kwamahawu. Ebethwa ngababethi bawo. Niyakhumbula lezi ke lakhuluma kwenzeka same thing ngakho niyakhumbula alright qhubeka kuleyo number 3 yes bahlabelela kwangathi igama elisha phambi kwesihlalo sobukhosi. bahlabelela igama enjani yabona makuthiwa lisha akulona nje igama wena elisha la kodwa bahlabelela phambi kwesihlalo sobukhosi igama elisha alikakaziwa kuzokuba manje kodwa bohlabelela lo this 144,000 qhubeka bahlabelela kwangathi igama elisha phambi kwesihlalo sobukhosi naphambi kwezidalwa ezine namalunga. Kodwa akubangabikho noyedwa owaba namandla okufunda lelo culo. Kuphela abayizi 144,000 ababehlengwe emhlabeni. Ngiyazo bazalwane ihubo lelo sinakalazi ihubo futhi esingeke silazi ngisho linabhalo lithiwa akekho kuthiwa nakalesi sikhathi akekho ngisho okwazi ukulifunda ingoma yabo bodwa bobecula ingoma yabo bodwa this 144,000 noma uthanda ukuyibona ngeke ukwazi ukuthi ithini ngisho ungabezwa uwoziluma ulima ukwazi ukucula njengabo ingoma yabo this 144,000 why benento yabo ehluke kangaka ngizozwa masiqhubeka cela ufunde kwi-English 2 and 3 yeah. And I heard a voice from heaven, as the voice of many waters, and as the voice of a great thunder. And I heard the voice of harpers harping with their harps. Verse 3. Uyabizwa yini voice kaNkulunkulu thina eziteyini kanjani? Like many waters. Nikenwezwa amanzi ukuhlala elalini. Nikenwezwa amanzi emposheni. Uthakhala kanjani? Akhala kamnandi nikenwezwa. Akhala kamnandi behamba kodwa ayathusa futhi. Number 2 thunders. Kusho ukuthi uNkulunkulu uthe khuluma kahle. Hawu kodwa niyangizwa. Uthe khuluma kahle kodwa futhi iphinde kuthuse. Kushayise ngovalo. Kuphinde futhi kube nothando nezwe lipholile. Niyalizwa ivangeli namhlanje kushunyaya izwe lipholile. It's all about grace. Alike lithusayo. Kanti ubaba wethu mekhuluma uyothusa. Amen. Aphinda ajabulisa. Amen. Bokuhlukanisa lapha ivangeli ukuthi ivangeli lona imamdlamini elikhulunywayo. Khulunywa nje izinto ezimnandi, unqabiswa abantu izimoto, unqabiswa abantu imishado, unqabiswa abantu izindlu. Lihamba itende kuphele 10 years bengenazo lezo zindlu. Ngoba noma betshelwa kodwa akukho kubawonishayo nokubathusayo. Kanti izwi lakhe malikhuluma lithi nothando kodwa ukuthukeza futhi. Uthi uthukeza ukusaba futhi. Uthi usaba ubuyenza lento ayishilo ngoba lezwi likuthusile. Namhlanje ngishunyaya intshumayelo ezothusa abantu, uzosixoxela abantu esontweni. Ojolayo miye kajole mele ethokweshunja. Asiqhubeke. Qhubeka mntana 3 Verse 3. And they sang as it were a new song before the throne. Yebo, before the throne, yebo. And before the 4 beasts. And before the 4 shoots, there's 4 beasts. There are 4 beasts. Ila wasezulwini not nasemhlabeni yakubona. Qhubeka baba. And the elders. And the elders, yebo. And no man could learn that song but the 144,000 which were redeemed from the earth. Okay, qhubeka kuleyo verse 4. Verse number 4. Laba yilabo abangangcoliswanga ngabesifazane ngokuba bayizindela. Laba yibo abalandela iwundlu noma kuphi lapho laliya khona. Imani bazalwane. Awuphinde kuleyo. Laba yilabo abangangcoliswanga ngabesifazane ngokuba bayizindela. Laba yibo abalandela iwundlu noma kuphi lapho laliya khona.
Uqedile le verse. Laba bathengwa ebantwini ukuba babe nolimo kuNkulunkulu nakulo imubi. Sure, angifundele kuyisixhosa baba. Yo, imnandi le ndawo. Aba-ke ngabo bangazijobhanga ngamabhinqa. Ewe banyulu. Bona bathe ngcembe emva kwexhwane. Aba bakhululwe bephuma kulo lonke uluntu. Kulo lonke uluntu. Balulimo lukaThixo kunye nexhwane. English. Verse 4. These are they which were not defiled with women. Yebazalwane, kunevangeli esilishumayelayo lokuthi kuyahlukanwa nesono. Sizama ukulungisa abanye bethu abazofinyelela kuNkulunkulu beyintombi bengama virgins. Akufani umuntu oseboniwa isifazane nongakazoniwa isifazane. Kuthiwa laba bazonanga ngesifazane akaze bazingcolise. Uma sizabuka ikhosede yonke mhlambe munye mhlamba kakabikho. Uma sibuka isenke mhlambe bawu2. Uma sibuka iKZN mhlambe munye. Uma sibheka iGauteng mhlamba kekho. Uma sibheka iNorthern Cape mhlambe munye. Kuthiwa ke these 144,000 among abantu bonke kodwa kuthiwa lo 144,000 abakaze bazigcolise ngesifazane. Kuthiwa number 2 kusho ebufebe nabangenanga, Right. Awuphinde uqhubeke mntami. For they are virgins. For they are virgins. They are kuyisibusiso kwalokho. Yabazalwana uthi ngimhlebele ngikhuluma into emfishane. Ngithi mangishumayela ababumbedu ngithi musu ukufuna izinto uNkulunkulu angakwabelanga zona. Khona abantu abasihluphayo befuna imishado uzubona isiduke kanjani. Bahambe favorite prophets gijinye befuna imishado. Kanti uNkulunkulu bengamabelanga ukuthi ashade. Ufuna azafinyelele kuyena eyivirgin. Ehambe ekhuluma ethi kuyaphileka ngoJesu. Etshela abantu asebehlulekile emiganweni nabahlukumezekayo. Ethi hayi ungahlali nje kuyaphileka ngoJesu. Ahambe efuna umshado ufune athole indoda ezomhlukumeza phambi izinqumo umbulala. Yindaba bengabelwanga umshado. Khona abantu asivumeni abaze bafinyelele kuNkulunkulu bema-virgins. That is why uPaulo said ethi uma kuthiwa kuya ngami ngaba akekho umuntu othinta isifazane. Usho ngoba yena akasithinti. Uthi makuthiwa ngaba akekho. Uthi kodwa ngenxa yokufebe benenyama akubi lona lo wabe nomfazi wayena. Ngamama sibakhona abantu abazofika kuThixo bengani. Yebazalwana, ubothi ukuthandaza kwakho ungalokhu ukukhulekela into eziningi. Ungakhulekela imishado ongayazi noma ikhona. Ubothi baba ngiphe lokhu okusentandweni yakho. Ngiphe Nkosi ngokwentando yakho. Futhi ubofunda uThixo ukukhuluma izinto zamaxesha nayo ukuthi baba benibekela ukuthi emva konyaka mhlambe ngibe sengishadele kodwa uma kukuhle kuwe mangeke eplanini yakho ngizobona ukuthi lesikhathi sidlule kungenzekanga. Khona izinto kufanele uzikhulume noThixo ukuze ubone ukuthi ukufake kiphi ikhathi ekhona. Because kwesinye isikhathi sizoxabana mamgcobo sixabana nabantu kanti ababelwanga lo. Abanye bazibakhethele. Nginombuzo babambeni. Amabandla akhethela abantu imishado ayothini phambi kwaThixo. Bamkhethele una lapha kanti bamkhethela nje bamkhethela nje uNkulunkulu wayengamnikanga umshado. Bamkhethele angene emshadweni abe nezinkinga ongakazi uyibona. Kanti kushada umuntu obekufuna la virgin. Ngoba asikuphiki siyakuvuma bakhona abayofinyelela bentombi. Ngamazi ama-cultures ukuthi kuthiwa kuyahlolwa izintombi zihamba ziyohlolwa le nto iyayigcina umuntu. Niyazibazala iyayigcina umuntu. uNkulunkulu wayazi ukuthi le nto ihambisana nokuziphatha. Akusona isono bafana bami ukufika kuNkulunkulu njengoba bawuzele. IBhayibheli lithi lapho behlabelela ingoma entsha benama-crowds benawo bayosidlula kakhulu ngobungcwele nangobuhla bobe beyikho lapho. kuNkulunkulu sonke siyalingana kodwa there is a greater reward for abantu abayofinyelela bema-virgins. Kuthiwa laba bawufika kuNkulunkulu beyima-virgin. Amen. Bengazange bathinte. Asiqhubeke. These are they which follow the Lamb whithersoever he goeth. These were redeemed from among men, being the first fruits unto God and to the Lamb. First fruits unto God and the Lamb.
Okay, qhubeka Nkululeko. Verse number 5. Okungafunyanwanga manga emlonyeni wabo bengenasici. Sure. Cela ukuzozana ukhona umuntu ongaze afunyanwe namanga la khuluma. Ukhona ongaze waxamanga. Waqala ikholwa kanjani? Kuthiwa laba kufunyananga kwabona amanga emlonyeni wabo. Because amanga lenswa ilezi zinto. Yabo umuntu umfana maseqonyiwe uqala amanga. Uzande nje jana abafanishelayo basiqala ama number 1 athi mangibuka itiye ngibona uqamba amanga akaze letiye namuntu. Amen. Athi akulaleki uma ungamfithi uhonqa azenzele yona. Ehonqa. Ukhala ezinye ehonqa yaza phuma amathe enze yonke into. Kodwa intombazane lapho ithi hawu Nkosi yami uthakalali mina. Uqamba amanga ayikho. Kuthiwa laba abazange bafunyaniswa abazange kufumaniseke inkohliso limini labo. Baphiwe bangcwele. Awukodwa ngeke siyithole leyo nhlobo bazalwane. Qhubeka. Isihloko esinye bazalwane. Izingelosi ezintathu nevangeli eliphakathi. Ngicela ungifundele uverse 5 mntanami phambi kokuthi aqhubeke Nkululeko. Verse 5. And in their mouth was found no guile. Babe nenkohliso labo yabo. For they are without fault before the throne of God. Fault. Hayi fault sinawo kakhulu. Kuthiwa these laba abanayo. Okay. Asiqhubekeni yebo ke qhubeka Nkululeko. Izingelosi ezintathu nevangeli eliphakathi. Izingelosi ezintathu nevangeli eliphakathi. Qhubeka. Ingelosi yokuqala. Ingelosi yokuqala. Verse number 6. Ngabona futhi enye ingelosi indiza emkhathini wezulu. Yo. Inevangeli eliphakathi. Oh, Nkosi yami ngathi ngavane ngishumayeleke la mase ngikhuluma le ndaba. Ngase ngibone enye ingelosi indiza emkhathini wezulu. Inevangeli eliphakade. Khona ivangeli lesikhathi. Khona ivangeli labantu. Bese kuzoba khona ivangeli eliphakade. Ivangeli eliphakade. Angazi ufuna namhlanje sicacela ukuthi kushunyayelwa la emhlabeni. Kushunyayelwa lenkosini bethu. Uma ngashunyayelwa leli eliphakade. Khona obonile bevangeli into eqalwa la izophinda ibone phela. Khona ivangeli laphakade. Amen. Selokwasuka emaphakadeni phinde kuye ephakadeni. Livangeli laphakade. Ufuna ukulizwa ukuthi lithini? Babumbe, ufuna silalele sizwe ukuthi lithini levangeli laphakade? Lithini? Awuphinde kuleyo. Ngabona futhi enye ingelosi indiza emkhathini wezulu. Yenzani? Inevangeli eliphakathi. Yo, an everlasting gospel. Everlasting gospel. Iphethe yona le ngelosi. Awuzane bakhona abaphethe levangeli. Ivangeli laphakade mana ayivangeli lokuzakhelwa. Hayi ivangeli ekuthiwa hayi asibambeni abantu abasha abaqale bagqoke ibhlukwe, abantu abasha baqale bahlobe, abantu abasha babe neboyfriend bethanda, awumunye divorce emethanda ukudivorce aphinda ashade emefuna ukushada. Hawa kulona ivangeli laphakade le. Ivangeli elikhohlisayo ithithi. Ledliwa umntwana ingenabisi. Ayidla into bese qala ukukhulu uthi uyambona seyayilungu seyamemeza uthi umfana wona amemeza ngoba uyalazi ubisi. Abazalwane barojwa ngethithi namhlanje ejabulisayo esikhashana. Kuthiwa yabe shumayelile umpostoli. Mawuphuma ukuze imali ubethini umpostoli. Ayikuba nokukhuluma ngeke ukuthi ibusiso zikaAbraham siphezulu. Usho lokuthi uqamba amanga yena lotshelwa lento. Amen. Uthe ibusiso zikaAbraham siphezulu. Uthe ngesifa esihlupheka. Uthe uNkulunkulu uzokwehlisa ibusiso njengemali. Imali balelo verse. Mawusho yawo wathi angofenda mntayena. Balelo verse lela kusho umpostoli ayinjelele. Uthi izokwehlana imali zokumhlabana anazi. Ukhulumile nje naphuma nithi glory. Amen. Akulona ivangeli laphakade. Yebo sana kulona ivangeli. Khona ivangeli laphakade. Lifunde kuleko laphakade. Iphinde lento. Ngabona futhi enye ingelosi indiza emkhathini wezulu. Yenzani? Inevangeli laphakade. Khona ivangeli laphakade. Qhubeka. Eyakulishumayela kulabo abahleli emhlabeni. Izolishumayela kwabahleli kuphi? Anishumayeli ngale laphakade manje. Le laphakade nilishumayela kwabahleli emhlabeni. Qhubeka lithini levangeli? Nakuzo zonke izizwe. Nakuzo zonke awubazalwane
niyabona bafethu ukuthi lishoda kanjani seloze lishunyayela ingelosi ngoba abantu abanalo lapha. Ne-understand ababumbeni? Kuzona zonke izizwe nina nizotshumayela kwabahlobo leni. Hayi mina ngiba right bangikhuluma kwaXhosa ngoba bangifaka ukuthi uzoya nini eMandiyeni, uzoya nini kwaZulu, uzoya nini kwa. So kufanele liyoshunyayelwa kuzona zonke izizwe. Ivangeli liphethwe ingelosi and everlasting gospel. Qhubeka ithini? Eliyakushunyayelwa kulabo abaseli emhlabeni nakuzo zonke izizwe. Imindeni, nemindeni, izilimi nabantu. Lithini verse 7 levangeli? Verse 7. Yasho ngezwi elikhulu Yebo. Mesabeni uNkulunkulu. Nimnike udumo. Ngokuba ihora lokwehlulela kwakhe selifikile. Mkhonzeni lo owadala izulu, umhlaba, ulwandle, nemithombo yamanzi. Cela ufunde mntanami. The angel's messages. Yebo. Verse 6. Verse 6. And I saw another angel fly in the midst of heaven. In the midst of heaven. Yebo. Having the everlasting gospel. The everlasting gospel. Qhubeka. Having the everlasting gospel to preach unto them that dwell on the earth, and to every nation, Nation. and kindred, and tongue, and people. Verse 7. Verse 7. Saying with a loud voice. With a loud voice. Nakanike nazi izinto ekufanele nganinga ishima nishumayela. Yebo, number 1. Fear God. Fear God. That number 1. Mesabeni uThixo. Ubani osashumayela ngokumesaba uThixo? Akekho. Mhlawumbe ku-100 wama-preachers engikwaziyo, mhlawumbe munye oshumayela leyo nto. Othi mesabeni. Abanye bashumayela ngokuthi uThixo uzokubusisa. Uthi xana ndaba ukuthi uphila piloni, unendaba nokuthi uyamkhonza yini. Akanandaba nokuthi uphile kanjani, unendaba ukuthi uzoqeda kanjani. uNkulunkulu anendaba nesiqalo sakho, unendaba nesiphetho. That's nonsense. Akulona ivangeli lokumesaba. Thina sishumayela lokuthi mesaba uNkulunkulu. Mesabe. Akathi ufane kulise stopini. Ekucela uxolo usaba uNkulunkulu. Saba umfundisi, saba uNkulunkulu. Uthi usufisa ukuya emjolweni inyama ifisa, kodwa usaba uNkulunkulu. Ufisa ukudla imali esontweni, saba uNkulunkulu. Ufisa ukuyolala nabafazi abanye, uyindoda ushadile, saba uNkulunkulu. Ufisa ukuyokekeza umfazi, noma ngabe umfelokazi, ufisa ukuya emfeleni, kodwa uNkulunkulu umsabe. Saba uNkulunkulu. Yabona ingane mayisaba umzali wayo, yazi into eyodwa ukuthi ngisaba into eyodwa ukuthi umzali uzongipanisha. Iyayazi punishment yamzala yini. Uyayizwa ingelosi ephethe ivangeli elingasaphethwe, mesabeni uNkulunkulu. Hayi laba bathi Jesus is a friend of mine, bazalwane, you can do anything. You can do anything uNkulunkulu. One safe, always safe. Kusho lezi ezigcwele lapha ku-TV. Usindiswa kanye, usindisiwe into omphela. uNkulunkulu ananda ukuthi uphila kanjani, uyazi siyahlulela. Inyona bazalwane. Mesabeni. Utha uJesu ngizonitshengisa kumele nimesabe. Mesabeni lo ncwadi kaMatthew. Mesabeni lo othasebhubhisa inyama aphinda athathe nomoya ayobhubhisa esihokweni. Mesabeni lo. Uthi ngizonitshengisa efanele nimesabe. Ngitshengisa efanele nimesabe. Number 1, ivangeli elishunyayelwe ngelosi lithi mesabeni uNkulunkulu. Qhubeka lithini leli? Ubani oqhubekayo? Oh, when fear God, yebo. And give glory to him. Give glory to him. Give glory to him. Yebo. For the hour of his judgment is come. And worship him that made heaven. Lalela ngitshela izinto eziwu4 ezingashiwo umshumayeli meshumayela zonke izinsuku. Kwi-homestead estradini ungashumayela estradini uthi abantu bakuthanda. Ungathi mawuse estradini ungafanisi nasesontweni lakho. Ungathi mawumemwe uTD Jakes ufika ushumayele izinto ezijabulisayo. Shumayela lento nazo 4. Number 1, fear God. Intshumayelweni yakho yonke ubufakazini bakho bonke mawami bavezela abantu ukuthi abamsaba uThixo. Buyisa ukumesaba uThixo ngoba ekungamesabeni uThixo kuvela isono. Number 1, fear God. Number 2, give glory to him. Give glory to him. Amen. Number 3, judgment has come. Mashumayela leyo nto sithi uThixo uzohlulela amaduze. Ulale namadoda ungashadizo kuthiwa bahlambalazo ngcoba khuluma alisakhulunywa leyo nayi khulunywa encwadini yesithilelo the last
book in the Bible. Likhulunywa khona iya-emphasizwa indaba yobungcwele. Iya-emphasizwa indaba yokuthi i-judgment yakhe isifikile. Amen. Asayi kwahlulelwe. No, le ngelo sithi nizohlulelwa. Worship him ekugcineni. Ngicela ke sibheke izinto ezimnandi nezimbi. Ngicela nisho ngesizulu noma ngesixhosa. Okay, umesaba uThixo ngesixhosa umoya uThixo ngithi. All right, give glory to him. Ithini yona? Mzukisene ngesizulu ithini? Mdumiseni. All right. Niyayizwa ke emani ke bukani. Ufika athi number 1, fear God, usabe. Makuthiwa saba ngithi uyasaba? Uthi usasaba kanjalo bese give glory qala kwesimile. Oh, mase ngimesabile ke sengiyakwazi ukwenza njani umdumisi. Uthi usajabula njalo usathi uyadumisa, to i-judgment ifikile, ukwahluleka, ufikile uphinde usabe. Uthi usasaba kanjalo bese kuthiwa worship him. Nqule ke manje. Niyayizwa message kufanele shunyayele. Everlasting gospel. Kusaba nokudumisa uThixo, nokuthi wahlulela kuyeza. Okugcina dumiseni. Mzukiseni uThixo. Asibheke ukuthi kwi-Great Commission. Bazalwane, uthi uNkulunkulu akazasithumela ukwakha abantu baba-millionaires. Ngiyayiphinda le, hleze ngikhuluma. Akaze even ngisho kwi-Great Commission, uNkulunkulu akazasikommission thina sihambe senza abantu baba-millionaires. Ngiyabona abashumayeli, you will be blessed, thatha naye umshado wakho. I receive. Bamba bazalwane la. I receive naye message yakho. I receive. Awunalo lebhayiseli. Futhi ngeke uclose ufike message ungenayo. Ngoba wami receive into ongazali. I receive. Kuze kube buhlungu inyawo bagoduka amanqine engaka bevukele bama-50,000 wabo. Kanti be-receive lapha yabo favorite prophet. Mawufike ekhaya ayikho imessage usabheke icabbage. Ibheke icabbage lophela unyaka. Ungayi-receive usebenza nini? Thwangela ngokukholwa kungabi ncane. I receive. Memeze kuze kushizwe. Ashito engekho. Amen. Ungasho ukuthi sabani uNkulunkulu. Izinto sizovele kumesabeni uNkulunkulu. Yebo zami yabona ke namsaba mamshabalala. Namsaba ungasaba kwabungcobo, nisaba uThixo. Sabeni. An everlasting gospel. Fear God. Mesabeni. Abe kutshelwa bona abantu ababusisekile. Shuthi noba usisekile uhamba ngemoto ephezulu kodwa saba uNkulunkulu. Ungajabuleli imoto ephezulu ngoba uzofeba ngayo. Saba uNkulunkulu. Uyimanage emsebenzini, saba uNkulunkulu. Uya kwi-interview, saba uNkulunkulu. Ungafiki uyithole ngomzimba wakho. Saba uThixo. Saba uThixo. Amen. Beke isashunyayelwa leyo. Saba uThixo. Iphinde mntanami le verse. Okay, imani. Ngithe uNkulunkulu akazasithumela senza abantu ama-millionaires. Amen. Ake sibheke bazalwane, ngicela ukubuka. Niyayibona into ebhalwe la kwisambulo kuverse 7 le ethi an everlasting gospel. Niyayizwa lento eziwu-4. Number 1, ukusaba uNkulunkulu, ukumdumisa, bese kuba i-judgment, bese kuba ukuthi nikhonze yena. Ngithi asibheke lento ukuthi uJesu ayishongo yini. Afowethu ngifuna ngibone ukuthi silahle kanjani entweni esiyitshelwe uJesu. Yes, sizokhuluma incwadi yesambulo. Asibheke ukuthi uJesu yena wathini. Matthew chapter 10. Asifunde sheshisana. Uthole eqala lo English noma yini? Uthole eqala. Matthew chapter 10 verse 1 to 10. Fundani ufuna uzofunda sheshe nje. Jesus called his 12 disciples to him and gave them authority to drive out impure spirits and to heal every disease and illness. Isakhona ukuthi umuntu la. Wayesebabiza abapostoli bakhe abayishumi wanika amandla negunya phezulu kwemimoya nokuphulukisayo kwemimoya nezifo zonke. Ikhona imani, ikhona ukuthi umuntu la. Qhubeka. These are the names. Bayeke amagama abo maningi kakhulu. Funda u10. Verse 10. No bag for the journey of extra shirts. Okay. No, qhubeka kwayeka amagama kodwa ngiqonda ukuthi amagama. Yebo, verse 5. The 12 Jesus sent out with the following instructions. Yebo. Do not go among the Gentiles or enter any town of the Samaritans. Yebo. Go rather to the lost sheep of Israel. Qhubeka. As you go, proclaim this message. Izwane ke imessage enzoproclaim. Lalelani lalensana. Yebo. The kingdom of heaven has come near. Imani asitholethi lokhuza umbuso kaNkulunkulu ususondela kithi. Siyayithola kithi.
naye umbuso phela uhamba ne-judgment. Number 1 siyamthola. Qhubeka. Heal those who are ill, raise the dead, Yebo. cleanse those who have leprosy, Uh-huh. drive out demons. Uh-huh. Freely you have received, freely give. Do not get any gold or silver or copper to take with you in your belts. Imani bazalwane. Kuthiwa ningaphathi lutho ey'khwameni zenu, ningaphathi igolide nesiliva. Namhlanje umfundisi ufuna ukuqala umsebenzi ngoba nake sezaba nemali. Uzasho ufuna ningorizayi emsebenzini ukuze ngithole imali yami ngiqale umsebenzi wakho. Awuqalwa ngemali yakho. Uqalwa ngamandla akho nakumzimba wakho. UThixo uyabonelela. Amen. Ngathi ngathola imali noma ngiwini lotho bese ngiqala umsebenzi omkhulu. Ngeke uze uqale siphukuphuku. Woze uyeke lokho. Amen. Uzinikele emsebenzini wani kaNkulunkulu qha. Amen. Amen. Hayi bazalwane lithi iBhayibheli isifuna sifuna lokho sifuna ukuceba lisho njalo. Lithi awuthi umsebenzi wakho wenziwa ngokuceba ayisizokuceba kaNkulunkulu. Amen. Niyezwa ningaphathi lutho nagolide nasiliva. Niphiwe ngesihle nani phani ngesihle. Ngicela ukuza khona la nithi nihambe nipha abantu imali. Khona nje la. Imali yemshado. Khona mambeni. Phansi wengida lenzani lapha ematendeni. Ngishana mawumzalwane. Wabungena nje wabungena yonke indawo kuke kupha umbushu ngala uyadla. Ngala kupha inyama ebolile uyayidla. Ngala kupha amakeloks uyawadla. Khetha into oyidlayo kusuka manje. Amen. Ungathi zonke intshumayelo. Nalapha efonini delete yonke imisangano. Gcwele imisangano lapha efonini. Fonini yakho gcwele imisangano. Gcwele imisangano eneminyaka futhi kodwa awukazi uyiphile lento ekhulunywa lapha. Naye lo intshumayelo akayiphili. Funda uMarku 16 verse number 15. Sheshisani sifuna ukubheka lezi zinto zo4 ukuthi azikho yini eshiwo isambulo. Ingelosi yayisishumayela ivangeli laphakathi. Sheshisani bazalwane siphuthumele la. Yebo. Mark 16 verse 16, yeah. Whoever believes and is baptized will be saved, but whoever does not believe will be condemned. Will be condemned. Yeah. Yes, judgment. Yeah, correct. And these signs will accompany those who believe. In my name they will drive out demons. They will speak in new tongues. Speak in new tongues. Where? They will pick up snakes with their hands. And when they drink deadly poison. Namhlanje abafundisi namhlanje mawuthi athi inyoka ngamshaya umbulala. Abanamhlanje. Qhubeka omen of the hour. It will not hurt them at all. Yebo. They will place their hands on people who are ill and they will get well. They will get well. Namhlanje lutho. Yebo, qhubeka. After the Lord Jesus had spoken to them, he was taken up into heaven, and he sat at the right hand of God. Then the disciples went out and preached everywhere, and the Lord worked with them and confirmed his word by the signs that accompanied it. Ayikho leyo into ethi bambusiseka abantu abathini la. Yayizwa bazalwane. Ivangeli lezinja lelo. Ivangeli labantu abalambile. Ivangeli labantu abafuna ukudla eziswini. Awufunda izenzo chapter Zenzo chapter 20 verse number 29. Funda. Ivangeli leyimpisi lelo. Fundani bazalwane nisheshise singathi bakusho ngoba afunde nini. Omunye angibhekela uMatthew chapter 28 verse number 19 to 20. Phuthumani sifuna ukubuyela encwadini yesambulo siyaqeda manje. Yebo. For I know this, that after my departing shall... Acts chapter 20 verse 29. Acts chapter 20 verse 29. Izenzo nam 20:29. Yebo funda mntanami. I know. For I know this, that after my departing shall grievous wolves and enter in among you. Nezo, uthi ngiyazi ukuthi emva kokuhamba kwami usho uPaul uthi kuyongena ama-wolves ile, impisi ezihahayo. Emva nje kokuhamba kwami kuzofika impisi. Impisi kaThixo into ekwazi ukufika ihambe nezimvu engathi nayo iyimvu. Masibone ukuthi asisanakile bese iyazidla. Elidala lalithi kuzongena izinja. Lalisho njalo. Ngiyazi ukuthi emva kokuhamba kwami usho njalo uPaul okade eshumayela eqinisa eshaya isono. Uthi emva kokuhamba kwami kuzongena impisi ezobe zilambile. Qhubeka esenjani? Not sparing the flock. Ezonganakekela umhlaba kodwa senzani? Also of your own selves shall men arise, Kuzovuka abantu phakathi kwenu, yebo? speaking
perverse things to draw away disciples after them. Nezo bazokhuluma into eyidukisayo benzele ukulandelwa abantu. Aningitshele mhlanje amasonto agcwele sibalandeli babani thina sibalandeli kaSibani sibalandeli kaNgcobo nimlandela umisa uthi uyabheka yonke into uyadukisa sekwagabha ngisho ebufebeni kodwa basamlandela omunye la warepe ingane la akerepa lethe kunelana nazingane lapha unegcebepha manje lokhu uzicala lakhe njalo kodwa abazalwane namanje basama namabhodi is a man of God akenzile lutho hoyi bamela phaya abazalwane abanomoya engcwele abakwazi ukubona isigebengu phakathi kwabo 28:19 full Matthew sibheka levangeli laphakathi yebo. Go then to all peoples everywhere and make them my disciples. Yebo hamba niyo hayi nokwenza ama-millionaires benzeni baba abafundi bami yebo qhubeka ubani ufundayo Baptize them in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, and teach them to obey everything I have commanded. To obey nakuyi-obey into ongayisabi qhubeka to obey everything I have commanded you, and I will be with you always to the end of the age. Verse 20 ufundile kithi nizwile bazalwane sibuyela kwisambulo bengifuna university ivangeli laphakade liphi alikho nje ivangeli elicebisayo nelithini uMark chapter 14 uverse number 7 uthini uMark chapter 14 is 1 khona nizobona abantu badlale kanjani kanti yabazali belukuzi yimuphi umfundisi ongakwazi ukusenza ama-million esonke akasenze phela sikhona asume nje akube kanye athi receive your 10 million sibareceive sonke ukhona wenza njalo uthi uJesu abahluphekile bazohleze bekhona phakathi kwenu amahlweni bazohleze khona nawe hayi namhlanje akufuni lokho asikufuni I refuse to be poor ngiyayishaya lo moya baba ngiyawuxosha ukukhipha ngamasa usuka uxosha kangapi ukuswela into yethu thina bazalwane swela kancane uswele kancane phinde uNkulunkulu akusuthise uthi masusuthile abona ukuthi engathi seyangikhohle ifridge igcwele usekwazi nokungayi kulesini aliphungule uNkulunkulu akuyeke phela nya uthi sekusele amafutha amncane lo mfunga amafutha omncane osele umfelokazi nempuphu yokuthi badle namhlanje kuphela kuthi usuthi kuphelile uthi liphi ithemba lami abuye uNkulunkulu wenze ethi ungakhohlwa amkhohlwa ngabe ngasikho into ezifika kwakho zivela phone 14:7 You will always have poor people with you. Yes, sir. You will always have poor people with you. Nizohlezelina abahluphekile phakathi kwenu. Akube kuthiwa soba nama-millionaires bathi receive your blessing all of you. No, khona abangeke receive noma ungayisho. Because uJesu kushilo ukuthi abahluphekile bazohleze bekhona phakathi kwethu. Benzele ukuthi sibabele. Woe unto us masingababeli sinakho. Ibandla uNkulunkulu lenze ngama-levels. Kube khona ophansi, kube khona ophezulu. Lo phezulu angazibuki abuke ophansi abese yakudelela. Finale njalo ukuphuma kuyena kunike lo phansi. Izwe bambetha ufunde lelo verse. Kaloku amahlwempu lawo nihleli ninawo. Nihleli nawo. Nanini na. Nanini na. Siqedile. Buyela kwisambulo verse 8. Kube kanti bazalwane. Siyaqeda manje. Lokhu izinto ezibalekile lezo, yebo? Ingilosi yesibili. Number 8. Kwalandela futhi enye ingilosi yesibili. Ithini le ngilosi yesibili? Ithi liwile eBhabhiloni elikhulu. Liwile iBhabhiloni elikhulu. Eliphuzise izizwe zonke iwayini lenkanuko nobufebe balo. Liwile iBhabhiloni elikhulu. Nganitshela ukuthi iBhabhiloni nini? Niyakhumbula? Anitshela ngiyaliphinde namhlanje. iBhabhiloni iRoman Catholic Church. iBhabhiloni ngathi igama iBhabhiloni lisho ubhekiloni ukubhibhidla kwengane. Ubabuka ngisho ngokhona ukuthi bayabhibhidla. Uyababona nje ukuthi lokho kuyabhibhidlwa akukhonzwa. Usikhulekele kumntwana uJesu. Uhleze umntwana uJesu wakho ningakho bengamsabi nje. Befela ekhona ngokumntwana. Yes, lalela liwile iBhabhiloni.
liwile iBhabhiloni. iBhabhiloni ke umoya walo ugcwele amasonto ngamasonto. Ufika isonto ligcwele kodwa kuthi uyalalelwa ukuthi no ake ngilalele bamafiti ukuthi izwi liyakhulunywa kuthini mase kushunyayela uhlale ukuthi siyahlala babembethize silinde kushunyayela. Uthi uyezwe inganekwane mase kushunyayela. Akukho into esusa umuntu endaweni imisa endaweni. Bazanthi thina sakhula amashunyayelwa kuthi kuphunywa kube kugcwele ibhenchi lonke lenhlambuluko abantu benhlambulukweni bethintwe izwi. Namhlanje ikhulumile ikhuluma usho uphinde ngipitweni wakhe ikhulumile. Ikhulumile sayibheka ke ngoba boyfriend yakhe. Kade khulunywa sontweni nawe usivakasha kuthiwa sifike lo athini. Nonsense. Amen. Liphi ivangeli lalibulalisa abantu ama-TV mama umbeni abawantshontshile. TV yoyithenge kubafana. Futhi abafana bafika ngathi into idinga. Babumbethu bafika amavili emoto ephele yonke bafike no2. Bathi baba singakunika u200 rand. Hayi ngivela lapha amavili. Bathi hayi ubhuti kabhuti lo kamshana kabhuti ngale lo kuyena ohlala kude. Usebenza ngale emathayini. Hayi usebenza emathayini ngophe egoli. Awusuke namathayi egoli. Athi njengoba ngijulukile into endandilo ngihamba nawo ebhasini ngawakhokhela. U50 rand ebhasini ngenxa ukuthi impahla njengoba wabona ngwafaka iribhini ayixoshe khona la etown hayi nanga ihona la athenge bambethe athi 250 hayi mi hamba ubana uzibhemela into yakhe nithi niyezwa kuthiwe kunomlungu ontshontshelwa amavila u250 amavila u2 usuhamba ngawo githi uye enhlambulukweni hayi baba ngithi angizobika ngeke uzoxolelwa kuthiwe uyenze lento yazi ngibonile nje lo bana buka nje umthatha into ayigqokile ukuthi nawe ivela lento uvela nezinto ezingalene ngakusho uvela. Amen. Niyayizwa bazalwane? Ya funda qedela siyaqeda manje. Verse number 8. Kwalandela futhi enye ingelosi yesibili. Ingelosi yesibili. Ithi liwile eBhabhiloni elikhulu. Eliphuzise izizwe zonke iwayini lezinkanuko nobufebe babo. Nani lewayini lokuqala. Bazalwane lento niyazi ukuthi isho ukuthini le iwayini lokufebe nezinkanuko it means compromise. Sengiyakusiza uJesu esesiphambanweni nawo siyamisiza uJesu esesiphambanweni kuthiwa waphuziswa iwayini bamthatha iwayini elixutshwe nenyongo bathi bamphuzisa walinqaba uJesu makuthiwa walivuma waliphuza ngathi wayomile because ukoma kushenye into so methina kwelikamoya sidingizwa ngithi so uJesu wayomile mayithi ngomile uJesu wayengeke athi mina ngiyimanzi ukuphila phinda athi omile no so mayithi ngomile uJesu wayomela imphefumulo eza kuyena ngamamazi ukuthi sengize ngiyahamba ngiyayiqeda ngiyalifeza ilokhuza yami esiphambanweni kodwa manje mangithi ngiyabheka bekho bezafika kunaloko bangithufela ngamathe bayangifela uJesu ke wathi ngomile ngoba uthe wozani kimi nina nonke enikhathele nensi abezi so uJesu basebelula iwayini bamnikeza iwayini lisho compromise lisho imfundiso ezixubile ezingekho ezweni uNkulunkulu sizoyisizayo ayikho ezweni yonke amen ziningi nje izinto ezingekho ezweni uyazazi nje nawe nako-ke ilezi ezenziwa laphana ke kulowa muzi waseBhabhiloni baptizwa kwengane imfundiso yamadimoni ayikho ezweni uqiniswa wengane certificate sombhaptizo yonke leyo nonsense ayikho ezweni iwayini lokufela makuthiwa iwayini ngokweBhayibheli kusho compromise imfundiso ezingekho sigcwele emabandleni imfundiso ezinjani kuma ungayikhiphi ishumi yesihogweni ubani osho njalo amen sicela imali bazali sikhipha imali ethu first fruits bathi le nto abayifunayo abafundisi baqala unyaka angazi yini makhe kuthiwa yini le lo mnikelo wokuqala angazi kuthiwa yini bayazi bathi first fruit ngicela ukubuza ikuphi lana nginabona khona ibandla likhipha first fruit kwi-New Testament Church fundiso zamadimoni wayini lokufela qhubeka sheshe khona isihloko ingilosi yesithathu verse number 9 kwabuye kwalandela futhi enye ingilosi yesithathu yamemeza ngezwi elikhulu ithi uma kukhona okhonza isilo nomfanekiso waso
nofumene futhi uphawu ebunzini lakhe noma esandleni sakhe. Ngishilo njalo niyakhumbula ukuthi chapter 13 usiyeke kanjalo angasithethe izokwenzekani ibona. Qhubeka usuyashoya. 10. Naye uyakuliphuza iwayini lolaka lukaNkulunkulu. Sekwelinye njalo iwayini. Qhubeka. Naye uyakuliphuza iwayini lolaka lukaNkulunkulu elilungisiwe lingaxotshiwe. Yes. Lathanjiswa esitsheni solaka lwakhe. Nes asithandisiwe liza njengoba linjalo. Judgment. Nali layini lolaka likaNkulunkulu nali. Layini wayini lolaka. Lolaka. Akulona lothando lolaka. Yabona kulabo lisuka uNkulunkulu luza direct umuntu uyinkinga. Qhubeka. Uqedile lo verse. Lathanjiswa esitsheni solaka lwakhe. Sifundele kwi-English sheshisa. Uyawuhlushwa ngomlilo nesibabuli phambi kwezingelosi ezingcwele naphambi kwebutho. Into esazokwenzeka after lokho. Bazohlushwa ngomlilo la. Qhubeka. Verse 9. Verse uqala uqala 8. And there followed another angel, saying, Babylon is fallen, Yeah. that great city. That's great city. Oh, that's great city. Yeah, Because she made all nations drink of the wine of now her I'm never going to phone she. Why to a she? It's a she mean represent ibandla. That is why we church ibandla it is. Ngoba leli bandla lenze umhlaba wonke ugcwale inkanuko zalo lafundisa. Ngithe imfundiso iwayini ngathi linikeza umhlaba wonke imfundiso zalo. Zigcwele imfundiso zakhona la kunini. Nino heritage day namhlanje. Amanyala into engazi bekhona kushezweni. Nayenza owesixhosa vunula nesixhosa wesizulu avuniyodlala. Nino Christmas namhlanje. Ngicela ukubuza kuyona imfundiso yalapha le ikuyona. Yona. Igcwele yona nina. Nenzo Christmas. Listen, invite in your program. I want Christmas. Hayi, cela uku-invite umfundisi ufike uzosibusisela ukhisimusi. Yini le? Sifundisele ukuthi uJesu azalwa ngomhla 25 December. Ngithi sayifundisa leyo nto. Ungasihluphi nje ngaleyo nto. Ungasihluphi. Safundisa sasabala ukuthi uJesu kahle kahle uzalwa nini. Sakuveza lo. Sobala eBhayibhelini. Sobala. Mawuzothiwa babekade belusa izimvu kaIsrael imvu izala kanye ngonyaka. And leso sikhathi ezala ngasi ngomanje. Makuthiwa babekade belusile bekunakekela izimvu zabo. Izimvu zabo zazizele kwakuyisikhathi sikamanje noApril kuphela, not uDecember. Angikho la. Niyabona ukuthi iwayini lokufebe ligcwele kanjani? Siphethe ikhalenda lamaRoma na baseRome. Sakwe Rome, Holy Roman Empire, Holy Roman Church. Kuba ngeRoman Empire manje. Lakhiwe khona Natshelwa insuku kahle kahle ziphela mhla ka28 insuku kahle kahle. 28 insuku. Kodwa basebenzela leza insuku ezimbili noma ezintathu. Mawusihlanganisa zonke leza insuku from 28, 29, 30, 31. 29:30 kanjani mawuhlanganisa zonke zikhipha omunye 28 days of week kusho lento isho ukuthi izinyanga kahle kahle ziwu13 kodwa senenzela izinyanga engaphi ezu12 bese wena kuthi unikeza ibonus akekho umuntu ongakunikeza imali yakhe khohlwa unika ibonus yenyanga vele kade uvela ubanjelwe yona not ukuthi kuthiwa ibonus. That's nonsense. Siyaqhubeka Because she made all nations drink of the wine of the wrath of her fornication. Bafeka. Verse 9. Yebo. And the third angel followed them, saying with a loud voice, If any man worship the beast and his image, and receive his mark in his forehead or in his hand. Verse 10. The same shall drink of the wine of the wrath of God, which is poured out without mixture into the cup of his indignation, and he shall be tormented with fire and brimstone in the presence of the Holy Brimstone. Avishisa leyo nto. Shisa ngaphezulu komlilo nje. Qhubeka kulelo. Verse number 11. Yebo. Intuthu yokuhlushwa kwabo iyenyuka kuze kube phakade naphakade. Abantu akuthiwa iyanyuka ukuthi baningi abangena khona. Esililweni sokukhala kuze kube ngunaphakade. Qhubeka. Abasana kuphumula imini nobusuku
labo abakhonza isilo nesithombe saso. Hey bazane ngeke baphumule uzungangene ekukhonzeni isilo. Hawu ngiyacela nje sekuthiwa nalo uphawu uzoceba ungangeni. Nibonakala manje into enezocebisa ningena manje. Nangu triple M panya sawungenile. Qhubeka kuleyo qeda mfana. Abasenakuphumula imini nobusuku labo abakhonza isilo nesithombe saso. Qhubeka kuleyo. Nakulabo abamukele uphawu lwegama laso. Yebo, qhubeka futhi. Number 12. Number 12. Naku ukubekezela kwabangcwele. Awusuka madoda. Abagcina imiyalo kaNkulunkulu nokukholwa kuJesu. Hey, naku ukubekezela kube kushingelosi. Ibabuka bebekezela abanye bethashe emahlathini. Abanye bebulawa bethi singamane sizidela abanye bephumela obala bethi kade ngifuna sengikhona njengoJesu wathi bayekeni bonke lapha kwathiwa sifuna uJesu wathi bayekeni mina kuthiwa bashayeka phansi bonke baphinde bambamba futhi bambulala. Amen. Funa abantu abanjalo uJesu abawothi kufuka kuthiwe sifuna ungcobo la ngaloko ucasha ngabanye uthi mina ubese uthi ngani sheshisa lokho ufuna ukwenza. Funa abantu abanjalo ngevangeli. Funa abantu ayombucasha la. Ngibuzile ngathi mangathi umuntu ufika nenkemba nje lapho uyisivuza igazi athi uyakholwa ngomndalo ozala. Athi sengimbulela umphathi weni kanti angibulalanga uthatha iqoqo ngeselesele wathi waphoyisa igazi athi uyakholwa kakhulu uthwele athi boss landela mhlawumbe ngabe seniphume ngamawinda ngabuye ngasekho. Amen. Amen. Yebo qhubeka kulila kuqede mfana wami. Verse number 13. Yebo. Ngase ngizwa izwi livela ezulwini. Yebo lithini? Lithi loba ukuthi babusisiwe abafileyo abafele enkosini kusukela manje. Babusisiwe. Niyabona ukuthi bawobe befa njengoba ngangikutshela mawuthi uyobe kuphi uNkulunkulu. Uyakhumbula mama uShabalala uyobe kuphi uThixo ngale nkosi nangesho nje uthi babusisiwe abafa kusuka manje. Babusisiwe. Awucabanga umuntu efaphini kodwa lithi iBhayibheli iyothiwa ubusisiwe ngoba ukumela ukukholwa kwakhe kwaze kwaba sekugcineni. Babusisiwe abaqhubeka. Babusisiwe abafileyo abafele enkosini kusukela manje. Ngoba Yebo, kusho umoya. ushona umoya Ukuze baphumule emisebenzini yabo. Ngokuba imisebenzi yabo iyabalandela. imisebenzi yabo iyobalandela. Funda kwi-English mntanamsheshisi. Verse 11. Verse 11. And the smoke of their torment ascendeth up forever and ever, and they have no rest day nor night, who worship the beast and his image, and whosoever receiveth the mark of his name. Verse 12. Here is the patience of the saints. Here are they that keep the commandments of God and the faith of Jesus. Yeah, 13. And I heard a voice from heaven saying unto me, Write, blessed are the dead which die in the Lord from henceforth. Hayi kufa emkipitweni, hayi kufela enyangeni lapha. Kodwa kufa ufela enkosini. Nike nizwe kufanele kufa umuntu engakholwa. Yebo noqambela noma ngemngcwabeni aningitshela. Ngibophiza mina ngiyoshumayela emngcwabeni wakho uyabona. Mina manje ngiyasho straight ngithi umbethu bephila impilo kaSathane njengamanje usendleleni yesiko. Amen. Ngiyangidle futhi ukudla kwakho ngiphume ngapha. Kufanele umuntu ade engakholwa ukuthi ayibazana usebuyele kumdalo wakhe. Hayibo. Usibuyele wapho emini la. Anglazi kodwa ngibona imingcwabeni. Amen. Hayibo. Hayibo zalwane ngiyekeli leyo. Sikhuluma sina ukuthi ukubusiwe ofele enkosini kusuka manje kuze kube sekugcineni. Amen. Qhubeka. Yeah. Yep. Save the spirit, Yep. that they may rest from their labors, and their works do follow them. Yeah. Qhubeka miyeka sekho nofundo lesizulu. Qhubeka wena. And I looked, and behold a white cloud. A white cloud. And upon the cloud one sat like unto the Son of Man, having on his head a golden crown, and in his hand a sharp sickle. And another angel came out of the temple, Yebo. crying with a loud voice to him
that sat on the cloud, Yebo. thrust in thy sickle, and Yeah. reap, for the time is come for thee to reap, for the harvest of the earth is ripe. Yebo. And he that sat on the cloud thrust in his sickle on the earth. Khona lento emekanje bazalwane ngeke ngikwazi ukuyidibasha le kuthiwa isikela leyazi yokusikinca. Yebo, inesibambo la. Iyalimaza nalamazinyo engathi awisafa. Iyalima kuthiwa ke yobe qhamuka ke ephethe lesikela. Isikela ke into yokuvuna ayivuni into ingekho ready. Right? Mayivuna ingekho ready kuba kubi because kuba nokulimala. All right? Kuthiwa ke yobe ephethe ke lesikela. Yebo, ngicela ufunde ke inkululeko ku verse number 15. Ubantu ufugcine kwamntanami. Okay, ngicela ufunde ku15 kuleko. Siyavala manje. Verse 15. Enye ingilosi yaphuma ethempelini. Ithini? Imemeza ngezwi elikhulu. Ithini? Ithi kohleli phezu kwefu. Sebenzisa isikela lakho. Wenzeni? Uvune. Ngokuba isikhathi sokuvuna sesifikile. Yebo. Futhi isivuno somhlaba sesilungile. Yebo, qhubeka 16. Ohlezi phezu kwefu waliphonsa isikela emhlabeni. Yebo. Wawusuvunwa umhlaba. Yo, ayikabuhlungu man. Yaqhubeka 17. Enye ingilosi yaphuma futhi ethempelini elisezulwini. Yenze njani? Nayo iphethe isikela elibukhali. Yebo. 18. Nenye yaphuma futhi e-altare. Yebo. Inegunya phezu komlilo. Yebo. Yamemeza ngezwi elikhulu kuleyo ephethe isikela elibukhali ithi, sika ngesikela lakho elibukhali. Ubuthe amahlukuzo omvini omhlaba. Ngokuba amahlukuzo angamagilebhisi asevuthiwe. Okay. Ngicela ungifundele ku verse number 17 mntanami English. And another angel came out of the temple which is in heaven. He also having a sharp sickle. Yebo. And verse 18. And another angel came out from the altar, which had power over fire, Yebo. and cried with a loud cry to him that had the sharp sickle, Yebo. saying, thrust in thy sharp sickle, and gather the clusters of the vine of the earth, Yebo. for her grapes are fully ripe. Qhubeka kuleko. 19. Yeah, ngamanye amazwi-ke kuyavuna ingelosi ithi akuvune phathi isikela. But khumbula ke silinganisela njengama grapes ngoba onenza iwayini ukhumbula ukuthi indaba yethi ngewayini right angithi ngiyezwa bazalwane so kuthiwa kuvunwe. Kuthiwa ke kwase kuvunwa ke lalela kuthi kuzokwenzekani. Verse number 19. Ingilosi yaliphonsa isikela layo emhlabeni. Yaliphonsa yebo. Yawuvuna umvini womhlaba. Yebo. Yawuphonsa esikhamweni sewayini. Kwenzekani? Solaka olukhulu lukaNkulunkulu. Akufunwa kahle kuvunwa nje ulaka kahle kahle ya. Verse 20. Yebo. Isikhamo zanyathelwa ngaphandle komuzi. Kwaphuma igazi esikhamweni. Laze lafika emathomini amahasha. Laqeda amastadiyo ayi 1600. Nezo sifuna ukubheka lento yama-study ukuthi into enjani ama-study yawo 1600. Kuthiwa bazalwane igazi laphuma emhlabeni lakhuphuka laze lafika ematomini amahasha. Niyabona ubude, niyabona njengoba ngimude kanje asiwazi-ke la mahasha ayimangakanani kodwa kuthiwa ubude babo akhuphuka aze wafika la emahashini. Shuthi amahasha ayecwile egazini labantu ababulawe isikela likaNkulunkulu. Kuthiwa wayebulala izitha zakhe. Abamukele lolu phawu nabakade bevukela ivangeli bengalifuni. Asibheke ke lento ngoba kuthiwa lapha ama-study awu 1600 angithi. Senifunde ku-English 19 and 20. Verse 19. Yeah. And the angel thrust in his sickle into the earth, and gathered the vine of the earth, and cast it into the great winepress of the wrath of God. Verse 20. And the winepress was trodden without the city, and blood came out of the winepress, even unto the horse bridles, by the space of 1,600 furlongs. Yabona ama-furlongs lawa akhulunywa ngawo kahle kahle lento ithi u6 feet lo ngokolimi lanamhlanje. U6 feet into engangethuna ngithi kushona kwethuni. Nangabona igazi elisitaki kangakho lobe leliningi. Manje ngisho singabulawa sonke ngelibe liningi kangaka igazi. Kodwa kobe kuningi kakhulu lelo gazi.
and lobe ligcwele yonke indawo umhlaba wonke lobe ligcwele lelo gazi indawo ngeindawo. All right, 6 feet. Bese lithi ke ubudeke ubulokhuza bayo it's 2 meters. Kusayibona into ekusifana noSipho ngoba kahle kahle 2 meters ecishe mhlambi ibe la noma into engaphezuyana kancane ngoba ithuna lakhiwa kanjalo angithi. All right, then ke bese kuthiwa ke kodwa la hamba lalela kubudeke balo sikhuluma manje ngokuphakama kwalo ubugqinsi balo thickness lokuthi yalo ukuthi yale ugqinsi ongakanani but ilokhuza into yabo ithi ke la hamba 180 miles legazi. Iyeke thickness yasikhuluma ngobude manje ukuhamba kwalo ligeleza 180 miles. Yazi 180 miles ubani u290 kilometers. Manje kusuka la uyemthatha u168 kilometers still mncane. Igazi lizobe ligeleza kuthiwa la hamba 290 kilometers futhi into esuka la iyofinyelela cishe ngaOmaritzburg. Futhi hayi mozohamba ngeDurban uzophuma lapho. Angibazi nami ukuthi nganisayinde kakhulu. Amen. Futhi lizobe kuphuma igazi eliningi ngalesi sikhathi. uNkulunkulu ayibusise ukufunda kwezilapha. Amen.